ngathi ya Nkosi ungehlulela kahle ngezwa kahle mhlazana uthume abaprofeti ukuthi bezongishumayeza ukuthi ngibuye endleleni yami edumileyo ngene kahle. Lalela-ke mntaka baba lapho uhleli khona kwizindawo zonke lapho ulalele khona lo mlayezo ukuthi yilo lodwa igazi likaNkulunkulu elisusa izono, akusilona elingabhanqwe nalutho. Uma ubuya uza kulo ufike usindiswe 1 2 uphume usuphilile. Zonke izinto uma uqhathanisa uNkulunkulu nomuntu, uNkulunkulu akajiki. That is why ngaso sonke isikhathi uma sikhuleka kuye sisondela kuye, uhleze nathi ngaso sonke isikhathi. Ilolodwa uma-ke kuyilo lodwa elisusa izono, kuchaza ukuthi-ke lebandla linye noma kuthiwa kuyiphi inkolo, linye bandla futhi munye umholi okufanele ukuthi simkhonze sibheke kuye ngaso sonke isikhathi. Ubani-ke lowo mholi lowo? uNkulunkulu, uJesu uqobo lwakhe.